Hheyi, akawuvali umlomo uBig Zulu. UBig Zulu umrepha wakuleli osemnkantshubomvu. Hheyi, uBig Zulu akazi nokuthi kumele athini. Emva kokuba phela kuvele nje kwasuka nje ingane encane nje yathi nje mina ngifuna ukuyidwebela uBig Zulu. Hawu, yasimgibela ngebheni. Hawu, yamkhipha ingane uBig Zulu, yamshaya uBig Zulu. Ya phela kuyabonakala ukuthi bekudweba ingane kodwa-ke nje mina ngathi ngingaka ya, awu ngangeke ngize ngidwebe into enje. Futhi namanje ngeke ngiyikhiphe into ekhishwe ile ngane lena. Yena uBig Zulu uvele waphelelwa amazwi nje ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuba ephostile-ke edwetshwe iyona le ngane le. Le ngane isasencane futhi ingane yentombazane, eyi akujwayelekile ukuthi umuntu wesifazane adwebe umuntu kanje. Nansi-ke ingane iyenzile-ke. Lokho kubonakalile ukuthi nje le ngane le uma nje eke yathi nje ukukhula we iyodlula ngisho uRasta ngokudweba ngendlela nje elibamba ngayo ipeni. Uyabona nje ukuthi hhayi cha iyayinika isikhathi futhi iyakwazi ukubona into bese iyayidweba iyikhiphe njengoba injalo. Njengoba imkhiphile nje uBig Zulu. Hhayi cha le ngane lena ngiyafisa nje ukuthi ikhono layo linakwe Nkosi yami, linakwe nje abantu nje asebethe thuthu nabantu asebemnkantshubomvu-ke ngokudweba beyithathe beyisize beyinikeze ama-tips okudweba noma nje nayo ihlale Nkosi yami idwebe ihlale ekhoneni layo-ke uzobona, hhayi ikhiphile inkabi. Hhayi angingandi kakhulu ngisacela ukuthi nje u-press-e u-subscribe uphinde u-like-e. Dankie.